Uzofundela verse 38 kwavela on the same chapter. Inkosi uMsindisize. Wathi uNkulunkulu awuzukuba umuntu otshumayela zonke message. Athi mina ngikwazi ukushumayela. Inkosi uMsindisize. Kumnandi ukukholwa bazalwane, uNkulunkulu bazalwane nguNkulunkulu omkhulu kakhulu. Inkosi uMsindisize. Ngikhumbula ngelilanga ngathi uNkulunkulu anginasi ngisi isikhulu. English. I'm not fluent in English. Khumbula kahle ngaleyo minyaka leyo futhi wathi uNkulunkulu khona ukhodi wabafana owayengasazi isingisi ehamba noTolika. Mina zakho. Wathi uyambona ukhodi wabafana akasazi isingisi kodwa uhamba nointerpreter. Ngoba into yakhe iyafuneka eSouth Africa. Abantu abafune ukuthi uyigagu kangakanani bazalwane wazi kangakanani osundele verse 14 labo labaholwa ngumoya waNkulunkulu bangamadvodzana aNkulunkulu. Abo bazalwane labaholwa ngumoya waNkulunkulu bangamadodana kaNkulunkulu. Lithi elesizulu bayini bazalwane? Bangabantwana bakaNkulunkulu. Inkosi uMsindisize. King James engiphethe labazalwane, iNew King James. Siyafunda futhi for as many are led by the Spirit of God, these are the sons of God. Inkosi uMsindisize. Lo mlazi uNkulunkulu bazalwane alokho belezweni yami ukuthi bonke abaholwa umoya kaNkulunkulu labo bangamadodana kaNkulunkulu. Inkosi uMsindisize. Uthi uNkulunkulu singamadodana bazalwane uma sesiqalile usuholwa umoya kaNkulunkulu. Inkosi uMsindisize. Sikubukile ke bazalwane ukuholwa umoya kaNkulunkulu bazalwane umfundisi uhlala eShungezi mayikhuluma ngomoya athi wathi umfundisi capital letter bani M or capital letter S ngale esiNgisini. Inkosi uMsindisize bazalwane. Lithi izwi kaNkulunkulu labo bangobani bazalwane bangamadodana ungasho bangabantwana kodwa yazi ukuthi khulunywa ngamadodana. Inkosi uMsindisize. Bangabantwana bakaNkulunkulu bangamadodana kaNkulunkulu laba baholwa umoya kaNkulunkulu. Inkosi uMsindisize. Awufundela verse 28. Siyathi ukuthi uNkulunkulu usebenzisa konke kube lusido kulabo labamthanda. Kube yini? Lababitwe ngokwenjongo yabo. Haleluya. Inkosi uMsindisize. Angifisi bazalwane sihambe nolimo lodwa bazalwane. Siyazi ukuthi kwabamthandayo uNkulunkulu konke kusebenzelana kube ngobuhle kulabo ababiziweyo ngecebo lakhe. Lithi iverse le ngiphethe lapha lithi and we know that all things work together for good to those who love God, to those who are the called according to his purpose. Inkosi uMsindisize. Hey, imnandi le nkosi bazalwane. Hey bakhuluma abantu bazalwane. Kuphela khuluma these days is cheap. Para Facebook is cheap, kwadu free mode is cheap. Everyone knows something. Everyone bazalwane. Hallelujah bazalwane. Amen. Ngokuba bonke abaholwa umoya kaNkulunkulu labo bantu labo bangabantwana bakaNkulunkulu. Igama labo labo bangamadodana kaNkulunkulu. Bangabantwana bakaNkulunkulu. Inkosi uMsindisize bazalwane. uNkulunkulu bazalwane uyena osiholayo. uNkulunkulu uyena bazalwane osiholayo. Ofisa ukuthi asihole impilo yethu empilweni yethu yonke yokukholwa. Inkosi uMsindisize. Siyakhumbula bazalwane sabu ukuthi uNkulunkulu khona lapha esibizele khona. Ukuthi lathi izwi kaNkulunkulu esilifundayo bazalwane lithi sibhekile kuye ongumqalisi nobani? Wani wokholwa kwethu. Inkosi uMsindisize bazalwane. Kulesikhathi siphila kuso bazalwane siyakudinga kakhulu kunaqala ukuholwa umoya kaNkulunkulu.
kuyo yonke into bazalwane siyadinga ukuholwa umoya kaNkulunkulu. Inkosi yomsindisisi. Sizwile ke bazalwane ukuthi umuntu mayisindiswa angithi siyazi uyakholwa abomntwana kaNkulunkulu inkosi yomsindisisi. Kodwa akakazi lutho, akakazi ukuthi khona ukuthi ukholwa. Bese ehlala phansi ke manje afundiswe ke manje ukuthi wena usubani nje bathe sinenkonzo bazalwane ezimnandi ngale mali sawo zabantu abasha nje ku-June la inceka kaNkulunkulu ebisikhonza bazalwane ebikhuluma ngani bazalwane. Yes, basho njalo abazalwane bathi ngokuthi sibe ngabantu abayaziyo i-identity yethu. Inkosi yomsindisisi. Ilokho bazalwane uNkulunkulu afisa uvele bazalwane. Sesikholwa sesingabantwana bakaNkulunkulu. Kunezinto afisa ukuthi asifundise zona. Njengoba kwenzeka on the natural biological birth nakwamoya bazalwane into eyodwa leyo. Inkosi yomsindisisi. Ungaholwa umoya kaNkulunkulu. Uzoba umzalwane ukholwa. Unokuphila phakathi uyakholwa kepha uhamba ushayisa. Bonke abaholwa umoya kaNkulunkulu labo bangamadodana kaNkulunkulu. Inkosi yomsindisisi. Ukuvela umntwana kaNkulunkulu. Kodwa uNkulunkulu manje la ukhuluma ngobudodana, ukhuluma ngesigaba esithile. Afisa ukuthi usukholwa ufike kuso isigaba leso. Inkosi yomsindisisi bazalwane. Umoya kaNkulunkulu uzakhona kuyo yonke into. Konke kasho uMamsibande cishe lo yenyaka loya. Ukuthi umoya kaNkulunkulu, umoya oyingcwele. Uwuye. Ngisho ehleli nawe. Ukhali. Angiyebona leso state leso ukuthi nje ukhali. Usekhaya, mhlawumbe gezitsha, wenza yonke into kulendlela akabeka ngayo engabeki ngayo. Ukuthi khona lapho bazalwane. Futhi uactive. Ngiyapela kunjalo ngofakazi. Inkosi yomsindisisi bazalwane. Lithi bonke abaholwa umoya kaNkulunkulu laba ngabantwana bakaNkulunkulu. uNkulunkulu bazalwane ufisa ukusihola, akafisi ukuthi sibe ngabantu abangaholeki. Sizwile ukuthi abangaholeki libafanisa nobani izwi kaNkulunkulu, libafanisa nezimbuzi. Inkosi yomsindisisi. Imbuzi ukuze iholeke yasetshenzwa. Ukuze uyinikeze instruction yasetshenzwa. Akufani nani? Ayifani nani bazalwane? Yey, amen, nemvu. Imvu bazalwane iyalalela. Inkosi yomsindisisi. Lithi izwi kaNkulunkulu bonke abaholwa umoya kaNkulunkulu labo bangamadodana kaNkulunkulu. Labo bangabantwana bakaNkulunkulu phela sokuzabantwana bakaNkulunkulu. Uyaholwa yini umoya kaNkulunkulu na? Ukhona kuyo yonke into. Uma uhola ingqondo yakho, uyashayisa. Usuhethekile, uyashayisa. Usuhethekile, uyashayisa. Inkosi. Yini indaba? Isotsha elinjani? Eliphuzayo, alinakhomanda. Inkosi yomsindisisi bazalwane. Kanti uNkulunkulu ufisa ukuthi yena abe ukhomanda. Athi uma ekhipha icommand, yes sir. Mighty left, yes sir. No argument, no patience, no murmuring, no complaint, nothing. Mighty left, yes sir. Mighty right, yes sir. Kodwa imbuzi ka. Umsebenzile. Ngingathola ukuthi nakwimilitary setshenzwa kanjalo bazalwane. Endaweni zonke, almost zonke bazalwane setshenzwa kanjalo. I-instruction uma uyinikwa amasuperior akho uyayamukela noma ingena sense. I-instruction uma uyinikwa abangaphezulu kwakho uyayamukela noma ingayikhandi sense. Bese kuthiwa complainer after. Kodwa lapho nje bakhona kwenza. Mawungakwenzi uyayithola iwonini. Akunjalo bazalwane endaweni isebenza kuzo. Ukwenza ngisho bonke yabona ke ingabe i-foreman, engabe i-manager, engabe ubani, depending on your workplace. Lento isho kwayikho.
kusho i-office engaphezulu kwakho uyayenza nasekhonzeni uNkulunkulu ulinde kwenze the same thing. Ulindele ukuthi wenze the same thing ungashiyi isonto ngenxa yalokho. Ulindele ukuthi uholwe abakholayo. Ulindele ukuthi uNkulunkulu abakholayo benze njani uholeke njengomntwana wakhe. Ngoba umoya kaNkulunkulu bazalwane hayi ukuthi kuyohlala ekhuluma kuwe njalo wena personal niyangizwa ukuthi kwesinye isikhathi umoya kaNkulunkulu yena lowo ongaphakathi kwakho yena uNkulunkulu uqobo lwakhe uyakhuluma ngabaphathi bakhe. Umuntu omusha khulume ngonobhala wakho khuluma uNkulunkulu. Awujabona manje khuluma umunye ukhuluma ngomunye njengoba ngimlapha mntu khuluma uNkulunkulu. Njengoba ngikhuluma angikhulumi lokho engikuthandayo ngikhuluma lapha kushilo kimi. Yes ukuthi khuluma lokho kusho khuluma ngento engithi njengoba ngimeka nje urekhodwa igama negama engishoyo. Mangisuka la uzomaka kwesinye isikhathi bayazi nabanye abantwana bakaNkulunkulu. Uma usuka endaweni enjengale acompliment athi Yesu ushilo kube ngithi kusho ukuthi baba angincebe ukuthi ngiyenza nje lokho obufisa ukuthi ngikwenze. uNkulunkulu bazalwane uyawenze kahle uyakwenze kahle. Abanye bayacabanga ukuthi noma ngcwele njengoba njengaphansi kwethu ulindile. Noma ulinde ngesagira noma ulinde ngomshiso othile noma ngemvuku ukuthi what the passion. Ngikhathile ukuthi yabo akanjani uNkulunkulu bazalwane oh glory to Jesus. Bonke abahola umoya wakhe. Labo abangamadodana kaNkulunkulu. Inkosi yomsindisisi bazalwane. Ngoba sihola umoya wakhe. Awusundela lapho sifunde khona elivesi lesibili. Asifunda 28. Siyazi ukuthi kwabamthandayo uNkulunkulu konke kusebenzelana kube ngokuhle. Kwabamthandayo uNkulunkulu bazalwane lithi kaNkulunkulu njengoba singabantwana bakaNkulunkulu siholwa umoya kaNkulunkulu. Umoya kaNkulunkulu bazalwane ungaphathi wethu angithi. Umoya kaNkulunkulu uhlala la ngaphakathi kwethu. Inkosi yomsindisisi akavakashi uhlala la ngaphakathi kwethu. Lezi zinto lezi uNkulunkulu bazalwane uthi encwadini kaFirst John nginilobele ukuba nazi ukuthi nginokuphila phakathi angithi. Awujabona ziningi izinto uNkulunkulu asilobela zona afisa ukuthi wazi ngaleyo nto leyo. Ngoba uma ungazi ngaleyo nto leyo uzohamba njengomuntu ongazi. Awuzukwathola ama-benefit athola umuntu owaziyo wena unakho kodwa ungazi. Inkosi yomsindisisi bazalwane. Awulokhu kuyenzeka ngisho emafonini ethu bazalwane. Uthule into eziningi mina ngaphatha i-tablet bazalwane kule minyaka edlule. I-tablet eyenza ama-video call ngayiphatha kwaphela 3 years ngingayazi lento lethi iyayenza. Kwathi ngelinye ilanga vele yafonela yona ngabona ngifleka lento hawu. Ziningi izinto esinazo bazalwane uNkulunkulu asinikeze zona kodwa uthola ukuthi abantwana bakaNkulunkulu abayisebenzisi. Bayakhala bacela uNkulunkulu kanti uNkulunkulu unikezile khona. Nazi imoto lapha phansi zinto eziningi ongazazi ongayisebenzisi. Namafoni ethu esiwaphethe. Glory to Jesus. Sizasinikeze abanye ukuthi bazalwane kakhulukazi oma bethu. But awungenzele haleluya bazalwane. Wathi omunye le ebhala eFacebook mina ngoba 80s bazalwane. Ngoba 80s mina kuba ngiphambi kwenu. Wathi lento ngama 80s nokuhlulwa ama-emoji. Lento ngama 80s nokungakwazi ukuphendula ini message. Kodwa basuke bedlala bazalwane nithi. Ziningi izinto uNkulunkulu asinikeze zona esingayisebenzisi. Lithi kaNkulunkulu verse 28 ngokuba siyazi ukuthi konke njengoba singabantwana bakaNkulunkulu sikholwa uNkulunkulu khona umhlabeni othi noma ungiholela
uNkulunkulu bazalwane ngikhombisa nje lona la ngibangila inkosi yomsindisisi njengoba sihamba kulolu holo kule leadership kulokhu kuholwa kwethu uNkulunkulu bazalwane kuthiwa ngale bazalwane emifisi uma incenga zikaNkulunkulu zisixoxela kuthiwa mamelusa abelusi bakhona bahamba ngaphambili hayi nathi thina eAfrika ikakhulukazi lapha engazikhona bazalwane esihamba ngemuva zibe ngaphambili esiyidosini angithi bazalwane kuthiwa ngale emifisi bazalwane bahamba phambili abelusi bakhona lezi zimvu ayiholayo noma imfuyo ayiholayo ize ngemuva uNkulunkulu bazalwane njengoba ehamba phambi kwethu bazalwane noma ngabe usiholela kuphi lithi izwi kaNkulunkulu ngokuba siyazi ukuthi konke kwenze njani bazalwane kuyasebenzelana kube onjani okuhle inkosi yomsindisisi ngamanye amazwi bazalwane umntwana kaNkulunkulu can never be disadvantaged umntwana kaNkulunkulu bazalwane can never be belittled umntwana kaNkulunkulu bazalwane angeke abe inferior umntwana kaNkulunkulu on top not sometimes always inkosi yomsindisisi bazalwane lithi izwi kaNkulunkulu lokho sinjani ngakho siyakwazi igama elikhulunywa ngayo la bazalwane uidol in Greek rendering uidol basho ukuthi we are aware yinto esine awareness ngayo leyo we are aware ukuthi konke kuyasebenzelana kube ngokuhle ngamanye amazwi angidinga ukukhutshuzwa ngamanye amazwi noma ngabe ngiyahamba ngihlangana nani ngiyazi ukuthi kusebenza kusebenza okuhle benje bengalo kusebenza kube ngokuhle ngamanye amazwi bazalwane uNkulunkulu ekholweni kwakho uye akalindele nabe lodwa ilanga ukuthi complain akalindele nabe lodwa ilanga ubalise inkosi yomsindisisi bazalwane ngoba ukutshelile ukuthi konke kuyasebenzelana kube ngokuhle kulabo abakholwayo kulabo ababiziwe abamthandayo nababiziwe ngocebo lakhe inkosi yomsindisisi njengoba silandlini bazalwane akekho ungabiziwe ngecebo likaNkulunkulu ngithanda into eshoyo ngikaNkulunkulu la enkosini zomama ukuthi ngaba sazana nginotice nami lonto leyo bazalwane yabona njengoba silapha nje bazalwane ngaba sazana ukuthi Jesu akasihlanganisana inkosi yomsindisisi ngivusele kakhulu enkonzweni yomama bazalwane ukuthi njengoba sihlangene la bazalwane fanele ngibe sure ngalento esihlanganisile ngabe abehlamba besidlela kokunye inkosi yomsindisisi abehlamba agcine kulokhu okusihlanganisile inkosi yomsindisisi bazalwane asundele siyathi ukuthi uNkulunkulu usebenzisa konke kube lusito yabona bazalwane lithi kuba bazalwane kube usizo kunezinto ezifika empilweni yethu njengabantwana bakaNkulunkulu engabukeki ziwusizo ngaliphini kunezinto ezifika empilweni yethu njengabantwana bakaNkulunkulu ezingabukeki njengani kodwa lithi izwi kaNkulunkulu ziyini bazalwane ziwusizo awubazalwane sinama reference amaningi abezwi kaNkulunkulu sino Daniel kwenzeka into ezimbi kanti lezi zinto ezimbi uNkulunkulu angikhombisa zona uma uyihlanganisa ukuthi nokuthi volubona ukuthi yayicheza kaNkulunkulu le umlabana kaNkulunkulu lo akekho umuntu omenza leyo nto leyo ukuthi uma uyihlanganisa ukuthi anyanyo babenzele iconspiracy azaphosa umphambili wengonyama kanti leyo nto leyo yenza ukuthi athole promotion bonke nathi zonke lezi zinto ezimbi ezenzeka kuye esuswa la yabona ehamba nje nesibila tenselana ngaye umaIshmael umaMidiyani azawufika eGibhithe esaphumula saMgodini zonke lezi zinto lezi bazalwane zasebenza zisebenza okuhle lithi izwi kaNkulunkulu ngiyasithanda ngiyithanda lezi zinto lithi kuyusizo inkosi yomsindisisi manje noma ngabe kuhlangana nani kuyusizo babehlabeni nabakudala babethi kuzithunywa Sokumnisijane sokumsondeza hayi sokumsusa inkosi yomsindisisi ayibathe bazalwane sokumsondeza wabazalwane noma ngabe bazalwane kunento kufanele uyazi ngawe njengoba kukhuluma ngeidentity yakho ukuthi you cannot fail lithi isiNkulunkulu ngokuba siyazi ukuthi fanele
idokodo igama elilodwa idol osetshenzisiwe lapha. We are aware. Ngama wasidonke noma mvusa ebusuku ngiyayazi. Yabona njengomntwana kaNkulunkulu izinto uNkulunkulu athi zazi alindele ukuthi ufane uzazi ngempela. Ngicela ukuphinde izinto uNkulunkulu afisa uzazi futhi ufuna uzazi ngempela lo zinto lezo. Ngoba uNkulunkulu bazalwane akakhulumeli ukudlalisa. uNkulunkulu mayisho izinto kuwe zi-serious ngaso sonke isikhathi lezo zinto lezo. Akakhulumeli ukuthi uyakumotivate wenzela ukuthi nje ujabule kwesikhathi leso. Uqinisile ngempela uNkulunkulu. Inkosi yomsindusisi. Ezinye izinto uNkulunkulu afisa ukuthi uzazi. Wazi ukuthi wena njengomntwana kaNkulunkulu, mina njengomntwana kaNkulunkulu, I am rich. I am not and I will never be poor. I am rich. I will never be poor. Basa noma ngathiwa buza. Bonke bayazi Facebook. Bonke bayazi. Hey, Nkosi yami. They know something. Lethi izwi kaNkulunkulu bazalwane, lezi izinto lezi uNkulunkulu afisa uzazi. Noma bangakhuluma abantu bakhulume left, right, back, center, bakhonde namavesi amanye abathanda ukwakhona. Kodwa uthi lethi izwi kaNkulunkulu ngokuba siyazi ukuthi konke kuyasebenzelana, kuba ngokuhle, kuba ntwana usizo brother. Uthi uNkulunkulu bazalwane lezi izinto lezi asibe ngabantu abazaziyo. Wazi lokho. Inkosi yomsindusisi bazalwane. Ukuthi mina nginamandla. Mina ngisiza isigulane. Inkosi yomsindusisi. uNkulunkulu mayeshintsha ushilo. Inkosi yomsindusisi. Uma ethi unamandla nawe lithi uNkulunkulu uyasho so that we can respond action kwakhe. uNkulunkulu uyayishintsha kodwa uma ungaphenduli kuyo nto ayishoyo kuba kanjalo nje. Ufisa ukuthi sibe ngabantu abaphendulayo action kwakhe. Inkosi yomsindusisi bazalwane. Bonke ngokuba siyazi ukuthi kuyasebenzela konke kube ngokuhle. uJoseph simbonile, uDaniel simbonile, oShadrach, oMeshach nabo benzela iconspiracy bazalwane. Kanti njengoba benzela iconspiracy uNkulunkulu wenzela ukuthi aphakanyiswe yena. Kuba bonke laba egcineni bazalwane abantu abasuke beme njengama opponent kubo, njengama adversaries, njengezitha kubo. Egcineni babazi uNkulunkulu. Ngicela ukusho nje kafushane. Kunezinto nawe njengomntwana kaNkulunkulu ongangena kuzo. Abantu kufanele babone uNkulunkulu la. Ngicela ukuphila. Kunezinto ongena kuzo abantu kufanele babone uNkulunkulu lezo zinto lezo ongena kuzo. Sikhuluma ngoShadrach bangena la abanye abangena khona. Sikhuluma ngoDaniel bangena la abanye abangena khona. Sikhuluma ngoEsther noMordecai wathi enza iconspiracy uNamani efuna ukueliminate ukubulala amaJuda onke. Kanti uNkulunkulu uzobaphakamisa. Bona uMordecai gate man security uhlale egate. Umsebenzi oright lo. Sengisho ngowesikhathi samanje. Kanti uNkulunkulu ufisa ukuthi enze izinto, futhi uNkulunkulu enze izinto bazalwane izinto yakwazi ukwenza overnight. That's why bazalwane uNkulunkulu Nkosi yamakhosi. Wathatha lapha egethini uMordecai. Siyasazi ukuthi usakhona enza uNkulunkulu bazalwane. uNamani ayifuna kwenzeke kuye. Kanti you can't beat God. You can't beat God. Inkosi yomsindusisi bazalwane. Wathi uyokwenzela kanjani ukuthi inkosi efuna ukumphakamisa? Wathi kuyokhishwa iRolls Royce. Uyothengelwa igamenti ye-1,000,000, agwengubo ye-1,000,000. Uyothengelwa igathulo ezukuthi iyonkosi yolandi uma isuka la iyolandi private jet. Yabona zonke izinto eziluxury ngosikhathi samanje. Siyazazi zonke bazalwane. Wathi ke hamba ke leyo nto leyo uyoyenza kuMordecai. Inkosi yomsindusisi bazalwane. uNkulunkulu bazalwane uNkulunkulu. Uma ulandela uNkulunkulu ukholwa kuye, lokho atshele khona kwazi impela. Ukwamukele njengoba kunjalo. Ngoba wena uyindodana kaNkulunkulu. Noma uthi uhlangabezana nani nje, kwazi ukuthi mina ngiyindodana kaNkulunkulu.
Inkosi yomsibusise bazalwane. Endi njengoba uyindodana kaNkulunkulu, ngeke uzuhluleke. Afundela ku 1 John 3 verse ningavuma bazalwane uzofundela kuphela. 1 John 3 verse 14. 1 John 3 verse 14. 1 John 3:14. Siyathi ukuthi sesiphumile ekufeni sangena ekuphileni ngobe sithanza bazalwane lode luthando. Angiyezwa. Uthi nelana ngokuba siyazi. Uthi ngokuba siyazi bazalwane. Siyazi. Angiyabona uNkulunkulu uma eqhamuka nezinto alindele ukuthi fanele ngabe uyazazi wena ukuthi uyasazi uNkulunkulu wasini. Asasi uNkulunkulu wasini. Thina njengoba sithakathaka nje uNkulunkulu wasini. Angiyabona bazalwane. uNkulunkulu wasini. Thina uyabona yonke into uNkulunkulu wasini. uNkulunkulu wasini. Akunjalo bazalwane. Kunezinto ezithile uNkulunkulu afisa ukuthi sizazi. Angiyabona nje lokho la ukuthi sidlulile kuphela. Njengoba desho umama ezosinikelisa la. Ngizwile bazalwane mayikhuluma. Ushinto ayaziyo. Bazalwane, ihlukile yabona ukukholwa kuhle uma into uyikholwa. Kodwa enye level ukuyikholwa into. Enye level uyazi. Seluphi. Enye level ukuyikholwa into. Enye level uyazi. Uma ngenza isibonelo bazalwane. Mama uthelezi. Uma khona abantu abawu2. Usuka la uye Cape Town. Omunye ushaya drive. Uyakwazi ukushayela imoto. Uyakwazi incwadi. Nazi ngathi uyakwazi ukushayela imoto. Omunye uthi mina ngiyakholwa mina ukuthi cha, phela ngithandazile ngathi ngithandazile nje. Akaze ngishayela imoto. Cha, ngiyakholwa lokho. Ngiyakholwa ukuthi ngithandazile impela kakhulu ukuthi mangene kwimoto ngishayela ngihamba. Ngizoshayela into ngiyofika eTown phela. Ungagibela muntu. Okay. Abaphambi. Alo sike banye babe neutral, la ngifuna abantu ababe neutral. Wena sithanda phela. Wena. Ngapha ngagibela kwazi drive. Inkosi yomsibusisi. Ngoba lo othi uzohamba ngakho akakwazi ukushayela. Inkosi yomsibusisi bazalwane. Albani igama kaJesu bazalwane. Amaphoyisa endleleni yes. Azofunda isentho phoyisa endleleni. Ngicela bazalwane. Azofunda isentho phoyisa endleleni. Okay. Bazalwane. Kunjalo bazalwane. Kunezinto uNkulunkulu afisa ukuthi sizazi. Uma sesizazi izinto lezo sizoba conscious nazo every day every minute. Inkosi yomsibusisi bazalwane. Uma ukwavuma ukuthi uNkulunkulu akhole, kuba nezinto aqonisa zona. Uma uNkulunkulu kwavuma ukuthi akhole, kuba nezinto azambula kuwe. Uzambulile lezi lapho uNkulunkulu. Lezi ibhalwa eBhayibhelini bazalwane, zigeneral. Eza wonke umuntu okholwayo. Kodwa uma wena usuqala uvumela ukholwa uwe, uzokutshela yakhe indlela ihamba kanjani. I think it was 2010 khona uDari yami ku chapter 32 incwadi yaNkulunkulu. Wathi uNkulunkulu ngizokukhombisa indlela ozohamba ngayo. Inkosi yomsibusisi bazalwane. Mawusuqalile uholwa uNkulunkulu, usuqalile uholwa umoya kaNkulunkulu. Hayi, yabona ukuhlapha kwakho ufuna uvele ukuvala. Ikakhulukazi lezi insuku esiphila kuzo. Insuku ze-deception, insuku zokukhohliswa. Ngicela ukutshela mntwana kaNkulunkulu, uma ungaholwa umoya kaNkulunkulu, hey, kwasesikhathi you can even miss uphilo phakathi. Ngoba uNkulunkulu utshela iqala izinto, athatha siphi step. Awukela ukubizela lapha sekhumbula ihlale lapha lapha. Siqala nje athatha lesi step. Ungezwe into. Awujabani uzoshayisa vele showcase. Aphinda akuyise futhi athi ukuthi bonke abahola umoya kaNkulunkulu labo bangabantwana bakaNkulunkulu. Mawuhola umoya kaNkulunkulu uphile impilo. Inkosi yomsibusisi futhi uyabona uma uke waqala uhola umoya kaNkulunkulu bazalwane uphile impilo. Number 1 uzokwazi ufana umuntu. Nasi niyinsizwa nomuntu omusha wathi uNkulunkulu ufana umuntu wena. Futhi uma uke wazi ukuthi ufana umuntu wakhombisa uNkulunkulu ukuthi yini akubekeleyo ngeke ube nomona. Mina ngangazi ukuthi abantu abanomona ngisho befundisi bazobe
nomona. Yabona ngathi ihlangene lapho kodwa ngafundiswa kaNkulunkulu ngathi kwakuvele kunjalo. Ezinye zezinto bazalwane ezenza ukuthi abantu babe nomona abaholo umoya kaNkulunkulu. Maholo umoya kaNkulunkulu awuzukuba jealous ngama successes abanye abantu. Ngoba uneyakhe ijeni. Unohambo lwakho wedwa ozohamba wena wedwa. Maholo umoya kaNkulunkulu ufaka amehlo, ufaka imfundo yakho, ufaka itifiki zakho, ufaka experience yakho nolwazi, every scientific knowledge that you have acquired, and listen to his voice, because there is a knowledge that is above all knowledge and wisdom of the world. The revelational knowledge. Ulwazi olwambulayo. Yabona njengoba sikhona moya kaNkulunkulu. 4 minutes 2. Sikhona moya kaNkulunkulu. Ngihola umoya kaNkulunkulu. Abakubheke kahle. Ababheke kahle. Njengoba uhola umoya kaNkulunkulu, ababheke kahle. Lola ngaphakathi kwakho, lithi kaNkulunkulu mkhulu. Lithi kaNkulunkulu konke okuzele uNkulunkulu overcomes the world. And this is our victory that overcomes the world. This is our faith. Mahola moya kaNkulunkulu. Mina ngasho mhlambe njengofakazi. Ngiyakwazi ukhola moya kaNkulunkulu. uNkulunkulu ukhulumisa into engiyaziyo mina in my personal life. Uyathi umfundisi umama uyazembula kwabamfunayo. Uyazembula kulabo abathandayo ukusondela kuye. Inkosi yomthembusise bazalwane. Hola moya kaNkulunkulu uzozazi ukuthi ubani. Uzozazi ukuthi ubani. Uzothi uyathandaza. Uzothi uyathandaza. Nje uthandaza ngayo. Uthi uzothi amen. Angafiki amen. Mawusuka waphuza itheke ukhuluma uphuza naNkulunkulu la. Uzothi uyathandaza nje uthandaza ngayo uthi amen. Ngasho ukuthi amen. Mawuhola moya kaNkulunkulu. Ngazi ngathi mina bazalwane ngithanda ukuphoxela. Ngimuntu olesabayo ihlazo futhi angisiyenza umuntu ongendaba nje ukuthi anginandaba okuthina anginandaba. Wayithi ukukhuluma izambula kimi ngaba encounters abaningi ahlukahlukene ngikuthi hey hayi ngiyaphoxa lento kanje. Yangiphoxa lento kanje uthi nje mina angizuyicontrol nje kwesikhathi angizuyicontrol nje mangiphakamisa izandla nje uNkulunkulu wenza noma yini afukuyenza. Close to 20 years ago mhla ngiqala ukukhuluma ngezilwimi angingedwa. Ngikhuluma noNkulunkulu angizukusho ngabonana. Kodwa zikhona ezinye lapho izinto eBhayibhelini. Okwabona namanje usazambula izinto. Ukuthi brother lakhe. Ukuthi okunye nomfundisi la. Noma ukhona futhi. Bazalwane uNkulunkulu uyela wena. Siyabakela ukuphusana ku Facebook amathagi ukukha akuphezweni. Ngiyabiza ukuphusana bazalwane. No, ukuthi bazalwane uNkulunkulu uziyela wena uNkulunkulu. Uzokukhombisa ukuthi wena unique kangakanani kuma-billions onke abaphila emhlabeni. Ngoba ngekho njengawe. Kuba bonke abantu mhlawumbe 12 billion abantu baphila emhlabeni. Mhlawumbe sibe bonke abawu 12 billion or 9 billion or 16 billion wena uhluke ngani kubo bonke labo bantu. Lokho ngekuthola kodokotela, ngekuthola kuma-psychologist okuthiwa Jehovah only. Bangikhuluma noNkulunkulu ulimi manje. Evangelical ngiyabonga sisidlula akekho nomfundisi ilwimi. Close 20 years ago uNkulunkulu yami ngandeka uNkulunkulu. Ngiyabonga lokho bazona. Futhi akekho ningangizwa ukuthi bakhuluma into kanje ngandeka uJehova. Kanti unika ithuluzi. Kanti unika
ithuluzi bazalwane. Kanti usinikeza ithuluzi uNkulunkulu. Usinikeza ukuthi sibe ngamagazini. Sibe imshini ayishintshayo. Alibonge igama likaJesu. Mhlawumbe uhlangabezana nezimo ezithile, uqala uduma umshini ngaphandle ukuthi ama-troubles asurroundile awazi ukuthi yini. Usathanda uphosa ilingo, uphosa izinto. Uma ephosa ugibela phezu kwakho, you are on top. Aphosa okunye, gibela phezu kwakho, you are on top. Gibela phezu kokunye. Phosa Satan kokunye. Phosa Satan kokunye. The Christian can never be defeated. It's not possible. Umzalwane ufuna ukuthakasa. Bakubhe ngokuselwazi. Hayi bakubhe ngoba kunezilingo, ngobusathane namandla, strong Satan uzogcina baphuthiswa ulwazi. Bawubona ulwazi uthole impilo. Ngoba siyazi. Ufonke ngasebenzana ngokuhle. Mina ngizwe ngecebo lakho sibenzana ngokuhle. Nkosi umthembusisi. Uzothi uyafika emqashweni. Amanye bese zamba uzothi mhlawumbe akathi nge-next shift. Ngiyafika endlini emqashweni wakhe ngisathi ngithi nyawo kanje. Kube khona iphitshi phekwa. Uma ngena endlini angengisada ngihlukuze. Sengingena semfisa ukuba ngedwa. Ngifana umnyango, ngiyahola moya uNkulunkulu. Alibonge igama likaJesu. Wabazalwane khona into esayithola. Uma sithi umnandi ukhona, we know what we are talking about. Bazalwane, a Christian is a joyful person. I'm one of them. Uma sisibakhona lekhuluma ngemfula, the streams of the living water that flows from our innermost being. Siyazi lonto leyo. Mina ngikuhlala singakhala futhi manje. Nangazi ukuthi lento ikhanga kulo zinto lezo. Uthi uNkulunkulu uyakwenza ukuthi. Bazalwane, uzo zonke izinto ezikwehlelayo udinga iphimbo elizokutshela ngaphandle kokuthi ayimoyitiwe. Uzo zonke izinto ohlangabezana nazo udinga umuntu ozokhuluma nawe. Futhi uma utholela ngisho i-counseling ayidingi. Akasini kancane bazalwane, akasini kancane lapha. Ngithi ngisho i-counseling. Can you see counseling? Ibikhona 100 years ago. Ibikhona lokho 100 years ago. Umkhulu wami wabahlelwa izinto eziningi. Ngubutho wayekhansela ubaba. Nawe mzalwane wake wahanjelwa izihlobo zakho zokushiya emhlabeni. Uthatha kwazi ukhansela. Ngoba kuthi isikhathi ngikhuluma njengomuntu ngene khuluma phakathi kwabazalwane akwazi ukuncindezela. Ukhanselwa ingqondo yomuntu. Ama-strategies a-constructwe abantu. Ama-strategies. Hayi kubazalwane unayi khangisa ukuthi kuba mnyanyazo. Omnyama aphuma lethi uthi ubani ungakwenza ukuthi. Musulalela sinamazana kanjalo. Othi mayikhuluma mhlawumbe umcasulile lento leyo opportunity. Siyasibona ayi. Asuma sibongisa uNkulunkulu bazalwane. Bonke abahola umoya uNkulunkulu bazalwane. Labo